Bakwethu sokuyikudibana njalo kuhlelo lwethu lwamaviki wonke buza iBhayibhili likuphendule. Ngithanda ukuthembisa ukuthi hhayi sesizatshintsha amagiya nxa sisiya phambili. Lamhlanje siyagqiba indaba yethu esiyiqale kwamaviki adlulileyo sikhuluma ngendaba yabaprofethi. Ngithanda ukwamukela abafundisi bethu abasincedisayo lapha ukucazulula lokudazulula lokuchaya lindaba ibe segcekeni. Mfundisi uMpofu lomfundisi uMpofu. Bafundisi, siyalamukela. Siyabonga. Salibonani balaleli. Siyalamukela kuhlelo lwethu buza iBhayibheli likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalamukela njalo ehlelweni lwethu lwale iviki. Siza kufunda ndawonye ilizwi likaThixo. Okhuluma ngumfundisi OB Mpofu. Siyabonga bafundisi. Namhlanje sikhangela abaprofethi kulezi nsuku esiphila kizo, ngesilungu kuthiwa contemporary prophets. Sibakhangela siqathanisa lalokhu esikuthola eBhayibhilini. Ngizaqala ngombuzo othi bafundisi, kambe lamhlanje basesekhona yini abaprofethi? Kangitsho abantu ababizwa kuthiwa ngabaprofethi, kodwa ngitsho abantu esingathi ngabaprofethi ngokutsho kweBhayibhili. Siyabonga. Eh sizafunda ke eBhayibhilini lapha ukuze sizuze impendulo ezakusincedisa. KwabaseEfesu ngu4 ivesi ngu11. Ithi yona wanika izipho zakhe ukuba abanye babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, labanye babe ngabelusi bebandla, abanye babe ngabafundisi. So iBhayibhili lapha iyafakaza iyaveza ukuthi isipho sokuprofetha singesinye sezipho zikaMoya oyiNgcwele azinika ibandla. Njalo-ke uJesu wakhuluma ngakho futhi kuMateyu 24 ivesi ngu-5 lo 24 ukuthi ezikhathini zokugcina kuzaba labaprofethi bamanga. So iBhayibhili nxa iveza ukuthi uNkulunkulu uyanika isipho sokuprofetha, lo Sathane laye uyanika isipho sesiprofethi samanga. So isipho sokuprofetha siyingxenye yezipho zikamoya eziphiwa ibandla. Kodwa esikugcizelelayo ikakhulu ensukwini zanamhlanje yikuhlola ukuze sibone ukuthi lo ngoweqiniso yini kumbe ngowamanga, ngoba inhlangothi zimbili. Yikho-ke ngifisa ukuthi ngithathe leli thuba njalo ukuthi ngikhumbuze abalaleli imihloliso yethu emine emqoka eyokuhlola abaprofethi. Wakuqala, Isaiah 8 verse 20 iyasivezela ukuthi abaprofethi kumbe umprofethi weqiniso kumele eyame ezwini likaNkulunkulu iBhayibhili. Angavela khulume okungahambelani leBhayibhili kutsho ukuthi vele kaqualify, ungaphandle kwesandla, ungaphandle kwesandla. Ngunumber 1. Unumber 2, iBhayibhili ikhuluma ku1 John 4 verse 1 to 3 ithi yona umprofethi weqiniso kumele avume ukuthi uJesu wembesa ubuNkulunkulu bakhe ngobuntu ukuze asindise abantu, okubizwa kuthiwa yi-incarnation. Ungabona umprofethi engakholwa kuJesu, engakholwa ukuthi uJesu waba ngumuntu. Kulabanye asasizwe besithi bakholwa kubaba kodwa hatshi emntwaneni. Ungezwa sokulenkulumo ezinjalo, kutsho ukuthi iBhayibhili iyala ukuthi lowo muntu ngumprofethi weqiniso. Then unumber 3 nguMatthew 7, Matthew 7 verse 20, lizakubazi ngezithelo zabo. So umprofethi weqiniso kumele aphile impilo evezayo ukuthi ungumlandeli kaJesu, iyokulalela iBhayibhili, ethele izithelo ezinhle zeBhayibhili. Number 4, Jeremiah 28 verse 9 ithi yona umprofethi angakhuluma ngokuthula, ilizwi lakhe lingagcwaliseka, sizakwazi ukuthi ungumprofethi weqiniso. So umprofethi weqiniso akukhulumayo kumele kugcwaliseke, kungekela kutsho ukuthi kaqualify. Ngenye indlela mfundisi utsho uthi singeke sithi kabasekho. Ye, asingeke sahlulela thina. Ngoba iBhayibhili yilo kumele lahlulele, lehlukanise, ngoba lilizwi likabani? LikaNkulunkulu. Okwethu yikuhlola lokuqaphelisisa lokubona ukuthi lokhu kuyahambelana yini leBhayibhili. Balaleli, nansi indaba iza kithi ukuthi imhloliso iphambi kwethu, kabahlolwe abaprofethi. Ake sikhangeleni-ke bafundisi ngalesi sikhathi esiphila kiso. Silabaprofethi abathi bona bakhipha amadimoni, babiza abantu bathi sizolikhipha amadimoni, amadimoni obuyanga, amadimoni anjalo. IBhayibhili lithini ngezinto zona lezo? Siyabonga mfundisi. Ukuphendula lowo mbuzo sizafunda kuSambulo isahluko ngesika 12, ngizafunda kusukisela evesini ngelika 7 ngiye kuma kwelika 9. Ngizafunda futhi kuZaga ngu6, kulamazwi futhi aqhakathekileyo khonaphana kuvesi ngu6. Kulamazwi aqakathekileyo engizakuwagcizelela futhi khonaphana. Ngifunda lapha kuSambulo ngu-12 ivesi ngelika-7, ithi yona-ke kwaba khona ukulwa ezulwini, uMikhayeli lezithunywa zakhe balwa lomgobho. Umgobho ulezithunywa zawo lawo walwa, kodwa wehlulwa, le ndawo yawo kayabe isaba khona ezulwini. Umgobho omkhulu waphoselwa phansi, inyoka endala ebizwa ngokuthi nguSathane lomubi, umkhohlisi womhlaba wonke, waphoselwa phansi emhlabeni kanye lezithunywa zakhe. Engifuna sikubambe kwakuqala lapha yikuthi nxa sikhuluma ngendaba yamadimoni, sikhuluma ngezithunywa zikaSathane lezi esifunda ngazo kuSambulo lapho, ukubana-ke nxa wayexotshwe ezulwini kaxotshwanga enguye yedwa, wayelabalandeli abayizithunywa zakhe. So laba balandeli abayizithunywa zakhe, iBhayibheli liyazitshela ukuthi kabathathelwanga amandla, basebenza lapha emhlabeni ngamandla futhi afananayo. Bese kubuya-ke lokho okubizwa Yikho yini ungakayikhatshana, mfundisi, okuthiwa ngamadimoni? Yikho, yibo laba abizwa kuthiwa ngamadimoni. Yeah, so ke bese kubuya ke lapha njengoba ke kuthiwa kulamadimoni obuyanga, kulama generational cases ekuthiwa abaprofeti siyawakhupha. Ngifuna ukuthi ezinye izinto sikhangele ngemithetho yempilo vele okumele esiyiphiwe eBhayibhelini, ukuze ubuyanga bube khona kumbe ubuyanga bungabi khona, kumele senze njani. Ngizafunda ke lapha kuZaga ngu-6 ivesi ngelika-6, ithi yona ke: "Yana ebunyonyweni, wena vila, ubone indlela zabo, uhlakaniphe." Ngamanye amazwi, uzananzelela ukuthi nxa kuyikundaba yokunotha kumbe indaba yokuba ngumlanga, siyazikhethela ngokuvuma ukusebenza kumbe lokungavumi ukungasebenzi. Yikho lapha uSolomon uyasikhuthaza ukuthi ukuze sibone ukuthi umuntu uqakathekile, ukuthi ukusebenza kuqakathekile, kumele aye ebunyonyweni abone indlela ubunyonyo obusebenza ngayo. Ungakhangela indlela ubunyonyo obubuthelela ngayo ukudla, kuyakutshengisa ukuthi even lanxa sokubuya isikhathi esinzima, ubunyonyo buyabe sobulungise konke kwaba right. So lokhu okuthiwa ngamadimoni obuyanga, ngicabanga ukuthi yikuzenzela, umuntu uyabe engafuni ukusebenza. Umpostoli Paul abe sesithi yena-ke olivila vele kakumelanga yenze njani? Adle. Ngenye indlela, mfundisi, esikugcizelela lapha ukuthi akutsho ukuthi ubuyanga Lidimoni. Lidimoni, yebo. Ngoba nxa usithi umuntu uledimoni, utsho ukuthi ugadwe ngamandla aphezu kwakhe. Kunjalo. Njengoba uchasisa ukuthi amadimoni lawa zingilosi. Engxenye khonapho esingakwengezelela, eBhayibhilini ungakhangela, silezibonelo zabantu ababe lamadimoni. Ngafunda kuMakho chapter 5, kulowo ndoda laphana kwakuthiwa nguLegion, wayelamadimoni, kuthiwa wayehlala emangcwabeni, engahlali labantu. Ezisika. Ezisika, senze ezinye izinto ezingeke zenziwe ngumuntu onormal. Lokuthi, mfundisi, kuthiwa babembophe qamula Ya, amaketane. Into engeke yenziwa ngamandla omuntu esiwaziyo. Supernatural ngesikhiwa. Yes. Ungafunda ngomfana wayelezithuthwane kuMateyu 17 ngale. So iBhayibhili iyaveza ukuthi umuntu nxa kuthiwa ulamadimoni, ulawulwa ngamadimoni kumbe ukhontrolwa ngamadimoni, kodwa asingeke sathi umuntu oswela imali kumbe ongumyanga ukhontrolwa ngamadimoni, yena esenelisa ukukhuluma labantu enormal. Antu uyayibona indaba. So kuqakathekile ukuthi sikunanzelele khonokho nxa sikhuluma ngendaba yani yamadimoni. Singakadluli, bafundisi, abaprofethi bakudala bona babesenzani ngamadimoni? Babehlangana lawo njani? Babewaphatha njani? Indaba yamadimoni sibala lo Jesu ngokwakhe usubhalisile. Engxenye kuhle sidlule kukho ngamafitshane ukuthi nxa siqathanisa lakathesi, ngoba uyabona umuntu ebhala ibhakane ukuthi kulo mprofethi lapho okhipha amadimoni, uyabe ehambe ewadinga yini ukuthi abantu kababuye lawo? Kuhamba njani? Siyabonga, mfundisi. Engxenye siseliqalisile khonaphana kuMakho ngu-5, uzananzelela ukuthi uJesu uthe nxa efika elizweni lemaGerasini ehamba labafundi bakhe, undoda lo owayelabomoya ababi okuthiwa nguLigiyoni nguye owamlanda uJesu. UJesu kasuye owamlandayo. Kazange ahambe edinga. Kazange ahambe Abantu emdinga. Amadimoni, buyani ngapha. Kunjalo. Nxa efika-ke kuJesu-ke, amadimoni lawana yiwo ahle aqalisa ukufaka amazwi emlonyeni kandoda lwana. UJesu-ke abe senanzelela ukuthi isifiso sakhe asenzileyo sokugijima ezomhlangabeza lalokhu akukhulumayo kakusahambelani, abe seqala-ke ukukhipha omoya ababili abana. So ngenye indlela, mfundisi, esifuna ukuthi kucace lapha ukuthi abaprofethi anti sinxa kule ndawo eBhayibhilini elibona abaprofethi bedinga Khonapho eBhayibhilini kasitholi futhi lapho kwakusiba lenkonzo. Mhlawumbe nxa kuhlangana nsuku zonke enkonzweni eh. kusiwa abantu eh. kuthiwa abantu bayakhitshwa amadimoni every day nxa kuhlangana enkonzweni kuwa abantu eh. Kumbe uJesu la simtholi lapho ahamba khona kuthiwa abantu bayawa kukhitshwa amadimoni, lapho ahamba khona abantu bayawa kukhitshwa amadimoni. Ebathinta bewela phansi. Yeah, asikutholi khona even abaprofeti beBhayibhili no-Isaya labo-Jeremiah labo-Daniel, even labapostoli bakaJesu ababejumayela, asitholi bebuthanisa abantu kuthiwa kuyathiswa abagulayo, kuwela abantu phansi, kusenzakala ezinye izinto ezingathi azijwayelekanga. Asikutholi khona lokho eBhayibhilini, kodwa esikubonayo ngabaprofeti beBhayibhilini kakhulu yikutshunyayelwa kwevangeli lokuthi abantu balungisele umbuso kaNkulunkulu onjani ozayo. Yikho esikuthola kakhulu. Even uJesu wayefundisa ngombuso kaNkulunkulu. Nxa waye esenza khonokhu kwakutholakala izehlakalo lapho okwakusiba lamadimoni khona, abe sewakhulekela anjani aphume, futhi kwakungela kuxokozela ukuthi kuthole sokusiwa abantu. Lokuthi mfundisi kwakuyingxenye esingathi ngesilungu yi-package. Yes. Kwakungasonto ezimele yodwa ukuthi ulanda khonokho. Yes. Yekelani indaba yakhona ibanzi, yekelani ke sixoxe sisiya phambili. Yes. Sithini ngendaba kule ndaba eke yaduma, indaba kwesinye isikole, angisoze nisiqambe ngebizo, khonapha kwelakithi emaNdebeleni, ukuthi omatitshala besebaleka esikolweni, kungasafundeki, kwavala izikolo, kuthiwa kulabondova. Ntundofa. Labo tikoloshi. Botikoloshi. Kukwazi kuyabizwa abaprofeti ukuthi bazokhipha, bazohlanza, kuthiwa yikuhlanza, ukuthi bagezise. Kungenelana ngabi le Bhayibheli into ezinjalo, kodwa singakubalekeli bafundise ukuthi into ezikhona. Kodwa-ke sizama ukudinga ukuthi iBhayibhili lona lingena lithini khonapho. Fundisi Mpofu, nxa sokuthiwa khona esikolo nangu. Siyabonga. So indaba leyo, okwakuqala njengoba sesikhulumile, otikoloshi labondofa lobuthakathi kukhona. Le Bhayibhili futhi iyavuma ukuthi kunjani, kukhona khonokho, kumele sikunanzelele. So umbuzo okhona ukuthi ngubani okumele kumbe akukhulekele, njalo kumele kwenziweni ukuthi kukhulekele. IBhayibhili ke kulento eziningi esifundisa zona. Awufuni ukukukhipha mfundisi, bona bafuna ukukukhipha, wena ufuna ukukukhulekela. Right, khonapho yikho lapho kule ndaba khona. So eBhayibhilini njalo, futhi iBhayibhili, ungakhangela eBhayibhilini into ezinjengamadimoni labotokoloji labo bani bani, asonto kumele sizidinge kumbe sikhulume lazo. Hayi, into leyo yinto ekumele ikhulekelwe, ngoba yindaba zemimoya esikhuluma ngazo la. Ngamadimoni. Ngamadimoni. Ingilosi ingilosi eziwileyo, anti uyabona. So asonto esingayizingela. Sasibona abanye kuthiwa kuyazingelwa bekuxotshanisa, lokho akukho emandleni ethu. Njalo futhi enye into okumele siyicacise lapha, akula muntu olamandla ukukhipha idimoni, akula muntu ozelwe ngowesifazane emhlabeni la. Lokho ngamandla kaJesu. Yikho thina singabiza igama likabani? LikaJesu. Hatshi ukuthi kuthiwe mina vele ngiyimi usenior wakhona kumbe umprofeti okwazi ukukhipha amadimoni. So kumele sikunanzelele khona lokho. Engxenye ngingafunda ivesi leyi mfundisi, uDeuteronomy 18, ivesi ngu-10 sisiya ku-12. Ithi yona, "Kakungabi khona phakathi kwenu umuntu otshisa ngomlilo indodana yakhe le ndodakazi yakhe ibe ngumnikelo, lovumisayo, lohlolayo imihlola, lowenza imilingo, lomthakathi, lophosayo, lolamadlozi, lolumbayo, lokhuluma labafileyo, ngoba lo owenza izinto uyazondwa yinkosi." So lapha iBhayibhili kulento eziqambayo eziningi esingathi siyazibona abanye bezenza nxa besithi bakhipha amadimoni nalala labotokoloji. Kule ndaba laphana yokuvumisa, le ndaba yokwenza imilingo, uyathola abanye bayacelacela. Kulento eziningi eziyenzakala eziyimilingo ezingathi zilobusalamusi phakathi. So iBhayibhili ithi uNkulunkulu kafuni ukuthi kwenziwe izinto ezinjalo. So kodwa lezo zinto zikhona. UJesu uyakhulula ebantwini, uyakhulula abantu ezintweni zona lezo ngokukholwa kuye, ngoba amandla akuye. Bafundisi, lapha lithinta indaba eqakathekileyo. Balaleli, ngithemba lani lihamba lathi. Isikhathi yiso sesingani sifuna ukudliwa ngumangoye, kodwa-ke ngifuna ukuthi sike sicabange balaleli ukuthi bonaba abantu okuthiwa ngotsikamtanda, ngizwa ngotsikamtanda, bayakhipha, ukhona yini osowakubona abakukhiphileyo? Nxa singakhuluma iqiniso, kwezinye indawo uyabathatha inkomo zabantu, sengike ngezwa bayabhadalisa ukwenza lezo zinto, ukuthi umuntu ongabuyanga kusho ukuthi wena ngolakho. Abantu batshone begcwele kubhadala, kodwa ukhona osowakubona bekukhiphile bathi nangu? Ngoba sikhuluma ngokuthi ukhuluma ngamandla engilosi. Yes, mhlawumbe khonapho abanye bake bathi bona kungabuya abantu labana okuthiwa ngotsikamtanda, bethi bafuna ukukhupha izinto. Nxa bengabuya beyi-2 kumbe beyi-3, bathi nina wobani, wobani yi-4 kumbe libe yi-5, libalinde bonke. Libe lesho ukuthi akulo ophumayo khonapho, libalinde. Lingababamba indlela abasebenza ngayo kwesinye isikhathi, ngoba sesizwile ezindabeni ukuthi abanye bafika befaka ezinye izinto, babe sebekhipha. So lokho nxa umuntu elento yakhe kumbe ngeyokuloya, ukuthi leyo nto iziphume kulowo muntu, kumele avume uJesu, ngoba yena kungaze kube lo muntu ofuna ukumforce ukuthi ayikhuphe, yena engafuni. Amandla wona lana abe lokhu ekhona, ngoba ngamandla kaSathane. Kodwa umuntu lokumele avume le nto leyana ukuthi, "Ah, mina sengifuna ukuya kuJesu." Then sezinikela kubani? KuJesu. Yikho kuthiwa yikuphenduka lokho. So ngenye indlela, bafundisi, lapha uSathane ngeke akhiphe omunye uSathane. Akuvuki. Yikho sithe thina uJesu kuphela nguye ongakhipha lezikolo lezokuhlupha khona. Kumele ukuthi abalaleli bakuzwisise ukuthi akudingi bona abo bantu. Kunjalo. Kudinga uJesu. UJesu. Isikhathi sesisala, ngicela sibambe izinto ezintathu ngesikhathi esiseleyo. Ngifuna sibambe izinto lezi ezintathu, ukwelatshwa lokwenza ukuthi abantu besebeseyame kulowo belaphileyo, esingathi ngesilungu i-dependence syndrome, ukuthi babe sebekhangela umuntu lwana ukuthi yena nguye olamandla, wena kabalamandla. Into engiyichasisa, abafundisi, into eke yaphuma kuleli viki yokuthi untombazana lo kuthiwe kakhulula izigqoko, kwathiwa ulemimoya emenza angaphili kuhle. Umprofethi wathi yena kakhulula izigqoko. Liyakwazi ukulandela lokho, akudingi ukuthi ngize ngiyibhujise indaba. Ukuthi umuntu uyabe sekutheni nxa sekufika lapho ukuthi umuntu lwana uselamandla ukuthi yena kasacabangi, azamenzise izinto ezingamelanga zenziwe, kuyabe sekuhamba njani? Siyabonga. So lapho njengoba sitsho ukuthi kule ndaba yemimoya, umuntu angazinikela ebantwini labana abangasetshenziswa ngumoya ingcwele, kulo moya olalisa ingqondo. Ngesikhiwa kulebala lakhona okuthiwa yi-hypnotism, uyalalisa ingqondo yomuntu. So kumele ukuthi khonokho kunjani kunanzelelwe. Kodwa uJesu yena wayengasebenzi njalo. Labaprofethi beBhayibhili babengathathi imbadalo ebantwini. UJesu siyafunda ngaye kuMarko chapter ngu-5. Nxa uyifunda, ufunda indaba kaLegion usehla layo uMarko chapter ngu-5. ULegion uthi selatshwe nguJesu, wayesefuna ukumlandela uJesu ukuthi ahlale laye, kodwa uJesu uthi, "A ndoda, hamba ebantwini bangaphi bakini." Ngezindlela uJesu uthi, "Hayi, mina njengoba sengikwenzele lokhu, wena kumele uyetshela abanye." Kuthiwa yi-empowerment. Uthi uJesu ivangeli lakhe kayisilo lelani lokuthi umuntu eyeme kumprofethi kumbe kumfundisi, kodwa ngelokuthi umuntu kumele eyeme kuNkulunkulu direct, ngoba uJesu nguye yedwa ummeli wabantu kuNkulunkulu. Nxa ufunda uFirst Timothy ngu-2 ivesi ngu-5, kuNkulunkulu awudingi ukuthi nxa ufuna ukucela ulutho, akudingi ukuthi uhambe kumprofethi kumbe uyenza ukuthi omunye umuntu ekuncengele. Uhamba kuNkulunkulu ngoJesu ngokuguqa phansi, ukhuleke ungela valo, ulokukholwa. Hayi bafundisi, phela kuthiwa ngu-man of God, ngumuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu. Kunjalo. Uyabe nxa sokuthiwa ngu-man of God, uyabe sengale, wena usungapha. Ye, khonokho mfundisi okutshoyo kuliqiniso. Kodwa ke hantsho thina sikhangele izibonelo esizibone eBhayibhilini ukuze sibone ukuthi o-men of God ababekhona izolo bebengabantu abanjani. Asikhangeleni impilo ka-Elisha. U-Elisha wenza izimanga eziningi ezesabekayo, kodwa-ke wagula, wafa. Even esefile u-Elisha, esengcwatshiwe laphana, abako-Israyeli sebesempini, bathwala omunye wabo owayesefile, bamphosela emathanjeni ka-Elisha, amathambo akhe avusa. So-ke kasiboni ukuthi uman of God ucina esiba kwangani sekunguNkulunkulu, ngoba laye ngumuntu, usetshenziswa nguNkulunkulu ngaleso sikhathi umlimi ayabe ekhetha ukuthi amsebenzise ngaso. Ngenye indlela, mfundisi, lapho uchasisa ukuthi akumelanga ukuthi kube lo muntu othi ngumprofethi azafika esigabeni sokuthi sengani senguNkulunkulu. Ye, ukuthi Sengani azakhonzwa. Sekukhonzwa yena. Kunjalo, mfundisi. Yena kaseludlawu. Kunjalo. Usenguye vele okubuthwana ngaye. Kunjalo. Asiyiqedeni indaba ngokukhangela indaba yezimanga lezibonakaliso. Ngicela sihle sibambe ukuze sibambe isikhathi sethu le ndaba evangeli lokuphumelela, ukuthi nxa umuntu ekholwa kumele akumelanga into zihambe kubi. Sizibambe ngamafitshane. Siyabonga. Yeah. Engxenye engakugcizelela ukuthi iBhayibhili ithi bonke abantu, kumbe ngumprofethi kumbe ngumfundisi, yizoni. Akula muntu ongaphezu kwalokho. Akakho. Akakho emhlabeni. Sonke sidinga uJesu, sonke. Then sibe sesikhangela indaba yezimanga. Izimanga zeBhayibhili ezeqiniso zikhona, sike sakuthinta, kodwa Ayisikho ukuthi izimanga yizo esingazisebenzisa ukuveza ukuthi umuntu lomoya kaNkulunkulu, ngoba lo Sathane laye wenelisa ukwenza ini? Izimanga. UMateyu 7 verse 21 to 23, uJesu kulabantu azabaxotsha embusweni wakhe, abaza kodwa abenza izimanga khathesi, futhi izimanga zakhona kabazenzi ngebizo likaSathane, bazenza bethwele iBhayibheli. Into zonke lezo ezokuthi bakutshele ukuthi uloya mbani ukuhamba soso, bayakwenza sibili bethwele ini? IBhayibheli. Abanye bazi bakhuluma ukuthi, "Hayi, mina ngisebenza ngeBhayibheli." Labanye bayanika amanzi, kodwa athi, "Mina ngisebenza ngani? NgeBhayibheli." Kodwa kumele uzibuze khona ukuthi kulo muntu yini owake watshela abantu ukuthi uloya mbani eBhayibhilini? Kulo mprofethi yini owake wanika abantu amanzi eBhayibhilini? Ungabona kungekho eBhayibhilini, ukuthi lezo zimanga lalezo zinto eziphiwa abantu kazihambelani lani? LeBhayibheli. Njalo indlela, mfundisi, nxa kungekho eBhayibhelini, tshiyana la. Tshiyana la, ungangena kukuzifaka engozini. Then indaba le evangeli lokunotha, lokuthi umuntu ongumKristu akumele angahlupheki. Bento ungakadluli, mfundisi, ukuthi uMathewu, uMakho u-16, bento uzamthinta. Uthini? UMakho 16 verse ngu-15 siya ku-17. Babala uthi yebo abayibalisa. Abaqina ngayo. Ekhuluma ngokuthi lizathi lijumayela, lizalandelwa izibonakaliso lezi, lizabamba inyoka, lidle poison, lingafi. Bakhona wezibamba inyoka eziphilayo. Kodwa ungayinanzelela kuhle, nxa uyikhangela kuhle, uyicubungulisisa, ayitsho ukuthi liyaqala ngokwenza izimanga. Ithi izimanga ziyalandela. Ithi lina lihamba lisiyatshumayela ivangeli. Izimanga bese Kodwa izimanga zizabuya. Kodwa kuthi nxa ungatshumayelanga ivangeli, akulazimanga. Kodwa sasibona abaningi benza izimanga kodwa kungela vangeli phakathi. Njalo. So izimanga kayisizo ziqoqela. Izimanga ngumphelekezeli, kodwa isiqoqela livangeli. Ivangeli, alright. So ivangeli yilo elibuya kuqala. Siyabonga, mfundisi. Izimanga lezo, ungakhangela uPhawuli, wathi bebasa umlilo laphana, kwakule nyoka yamluma, wayithintithela katshana ngoba wayevele esemsebenzini wokutshumayela ivangeli. So izimanga zitshengisa ukuthi lo ungumlandeli kaNkulunkulu. Nxa esemsebenzini, angaze ahlangane lengozi, ayizikumenza lutho. Mfundisi, into ekhulumayo, awuhambi e-snake park Kunjalo, uyebamba mfundisi. inyoka. Kunjalo. Ngabomu. Iyakulunga. Mhlawumbe singatshale u sicine ngale uJohn 16 33. UJesu uthi yena, "Ngilitshela lokhu ukuze libe lokuthula kimi. Emhlabeni lizakuba lezinhlupheko, kodwa mani isibindi, ngoba ngiwunqobile umhlaba." Amen. So uJesu kazange asithembise ukuthi njengabantu abakasoze siwele ezinhluphekweni. Funda ngoJobe, ufunde labaningi abafela ukukholwa kwabo. Even lo Jesu yena ngokwakhe, indlela yakhe kuye esiphambanweni, wahlupheka, kodwa wahlupheka elethemba elokuthi ekucineni abantu bazasindiswa. So uJesu uthi emhlabeni sizahlupheka njengabantu abakhe. Kazange athi asoze sigule kumbe sithwale nzima, kodwa uthe simi isibindi ngoba yena unqobile umhlaba. So singagijimeli ivangeli elithi akulazinhlupho, ngoba siwo leBhayibhili. Bafundisi, siyabonga. Indaba iyatshisa, balaleli, indaba imnandi, kodwa kwalamhlanje-ke lani sitshiye khona lapha. Nxa kudingeka sizaphenduka siyixoxe njalo, kodwa ngilethemba lokuthi liphathisekile ukubana likhangele iBhayibhili, silandele iBhayibhili ukubana lithini, singaqitshelezelwa egcekeni, singabi ngabadukayo ngensuku zokucina. Inombolo zocingo ezami 0718 444 196, ku-WhatsApp 0718 444 196, 078 620 4000 nxa uchaya ucingo, 078 620 4000. Inkosi ibe lani size sidibane njalo ngesikhathi esifananayo, endaweni efananayo, kuviki elizayo. Siyabonga. Amen, amen.